wethu sizwa Nkosi ikhala hey ikhala ikhala induku yethu sizwa Nkosi ikhala mshawethu Mshayo wethu Mshayo kade Mshayo mshawethu Mshayo wethu Mshayo kade Mshayo Ego kubinkoto wesingabale Yoko bimkoto wentubile Bathi sinsizwa Seyoko biluyako wentunungabale Bathi sinsizwa Seyoko bimkoto wentunungabale Bathi sinsizwa Seyoko bimkoto wentunungabale Bathi sinsizwa Bathi sinsizwa Seyoko bimkoto wentunungabale Batushiswa ikhalembi Seyoko bimkoto wentunungabale Batushiswa ikhalembi Awubalekela Bathi hey Awubalekela Batushiswa ikhalembi Awubalekela Bathi hey Awubalekela Batushiswa ikhalembi Seyoko bimkoto wentunungabale Batushiswa ikhalembi Seyoko bimkoto wentunungabale Batushiswa ikhalembi Awubalekela Bathi hey Awubalekela Batushiswa ikhalembi Awubalekela Bathi hey Awubalekela Batushiswa ikhalembi Okusandu Bathi hey bangasithi Batushiswa ikhalembi Okusandu Bathi hey bangasithi Batushiswa ikhalembi Awubalekela Bathi hey Awubalekela Batushiswa ikhalembi Awubalekela Bathi hey Awubalekela Batushiswa ikhalembi Yakho bimkoto hey wentunungabale Batushiswa ikhalembi Yakho bimkoto wentunungabale Batushiswa ikhalembi Yakho bimkoto hey wentunungabale Batushiswa ikhalembi Awubalekela hey Awubalekela Batushiswa ikhalembi Awubalekela hey Awubalekela Batushiswa ikhalembi Akhuza bangasithi Batushiswa ikhalembi Akhuza bangasithi Batushiswa ikhalembi Awubalekela hey Yasubalekela Batushiswa ikhalembi Awubalekela hey Awubalekela Sinsizwa ikhalembi Awubalekela hey Kaphela ubalekela Sinsizwa Hoy phekela iyadashi Hoy phekela iyadashi Khane Uthana sofika kwantabeni imbenga sekho bathi khane uthana fabayi wenze swanane sofika kwantabeni Nanpo Fandala Wenze swanane Sofika
Ibingase Handpo, handpo, wenze swanane, Sofika kwantabe. Ibingase Handpo, Sofika
sis. Gutes Land, so wie er den tun. Zum Quasmut, zum Quasmut ist Land, so wie er den tun. Zum Quasmut, so wie er zum Quasmut ist Land, so wie er den tun. Zum Quasmut, zum Quasmut ist Land, so wie er den tun. Zum Quasmut ist Land, so wie er den tun.
kodwa bangonjulele sofela khona ndawo Yashonela. impyo yo Kodwa bangonjulele. sofela khona ndawo Yashonela. impyo yo Wait, this. Get cut in. Unapesha wapi? Haitale pansi, ibambu mchecho. Haitale pansi, ibambu mchecho. Haitale pansi, ibambu mchecho. Zinsiza zamakhosi. Ikhona. Muguisha tangu. Hello!
ubaba iduna isizwe sasibona khona isondela ngizumekile kona kodwa ngoba ngafundisa ukukhuluma ngizozama ukuthi 1 2 3 bese ngiyena cha insizwa zakithi la sizobingelela nje umdlalo kaNgcongo sibingelele nje sonke isizwe sasembo nesizwe zonke ikhona nehlobo zala ekhaya kaNgcongo sebeshilo ukuthi unele okhulumayo asikho bahle bafowethu namhlanje njengoba sila sisemanzini amnyama siyaqinisa futhi siyayiqinisa njengoba kuthiwa ngikhulumela isizwe sakaMakhanya sakasobona khona ngizosikhulumela egabeni ezibili esigabeni sokuthi angithathi into yabadidiyeli bazosikhulumela bona ngikhuluma esigabeni esibili sokuthi isizwe sakaMakhanya siyalila ngokushiwa umdidiyeli omakhelwane waso ithini omakhelwane basesidwini noma basembo sithi asisho abantu basembo noma abantu bakaNgcongo abantu basesimahleni sizwe sonke ukuthi siyisizwe sakaMakhanya sikhale inkulu inyembezi akekho ozosesula inyembezi siyosula thina ukulokho esihloniphana njalo ebengizokusho-ke mina ukuthi njengoba ngithe ngizokhuluma egameni ezibili ngoba ngikhulumela esigabeni sesizwe sakaMakhanya angithi phela mina bengumdidiyeli ekuqaleni ngingakabi le nduna ephuphile lephatha noma yini njengoba ngikhuluma ngoNgcongo angikhulumi ngomuntu engizwa ngendaba oNgcongo nje izona insizwe zakhulisa thina la Embo ayinangale ngowasembo insizwe zakhulisa thina abantu abazi uthini ukukhuliswa abantu bazi ukukhulisini ngoba kunceliswa kuphakela ukudla akona lo kuphela uma wakho kuphakela ukudla ukukhuliswa umuntu ukubukela kuyena into azenzayo umlandela ngemuva ubuke ezinhle okubukushiya eceleni izona insizwa besibukela zona thina sikhula futhi zasikhulisa ngenzela nazi ababazi abantu yini ukukhuliswa abantu bazi mekukhuliswa ngoba nanihlala na endlini nidla nayo ndawonye akusebenzi kanjani khuliswa nje insizwa ukubukela izinto ezinhle uzenze ukhule nazo biye ngale nhlanhla ke uthi mina unyaka engabe kwangaba umdidiyeli sabe okanye nomfowethu ukwazi induna wasishiya emhlabeni kwangena uNgcongo saphatha naye iminyaka uNgcongo sididiyela izizwe sibambisane kakhulu noNgcongo didiyeleni kwaze kwabe ngiyaphuma mina ngamshiya kwangena emakhaya ngithi ngisho bafowethu ukuthi asikho mnandi ngicela nje ukuthi bantu basembo bantu bakithembu ngisho ngangwasembo nami bantu basembo ngiyocela ukuthi isikhathi esibi lesi akekho umuntu ongasifuni isikhundla fanga kusho akinangizwe kulo iqiniso noba kwangicabanga ukuqinisela ngiyaqinisela mase kunzima igama lami le ngingaqambi ingane zenu
Akekho umuntu angasifuna isikhundla yabo isikhundla lesi into engijabulisayo silawulwa amakhosi ningasilweli isikhundla sikaNdongo inkosi yomtshela ukuthi uzokwenzekani manje ibambisene nezinduna ngithi angisho bafowethu ukuthi sisizwe samakhanya nje basilila sabadidile silila kanye nani babasembo siyacela ukuthi uNkulunkulu alisingathe indlela enihamba kuzona zikhanye bantu kaNdongo silila kanye nani sicela ukuthi uNkulunkulu alisibekele siyabonga Sanibonani insizwa. Insizwa kakhulukazi abantu engibathandayo. Ngoba nani insizwa esiphelezana namhlanje ibithandi insizwa. Ukomba ukuthi ubethandi insizwa. Uningi babantu abala. Ngibingelele ke zonke inhlelo oma abafundisi obaba ihambeli zethu nabo bonke abantu abazosibungaza ukushiwa insizwa. Mhlawumbe ke ngizoba mfushane ngoba sebekhulumile abantu kodwa ngizolungisa into encane esingaphuma la endlini abanye abantu benemibuzo ngayo. Insizwa ke thina lembo siyithanda zonke kodwa into ebalekile siyala ugagu bensizwa ukuthi uyiveze uyinsizwa ukuthi umfo kabani iliphi igalelo lakho. Umsebenzi kaNgongo ke ube mkhulu kulomhlaba uvayisa usiphumpele ukubeke behalf sililelelo yinsizwa ile insizwa uFongongo inkosi yamaphala le manje inkosi yamaphala izinto eziningi ezenzeka kulelizwe lensizwa yazaza ukumlandeli inginawo lebi safisa ukusitshela wona nesitshelile wona umncane engisho ukuthi kuningi esikufundile ngayo kulesikhathi esincane esilandela kuyona. Mangiqonda ukukhuluma nje okuncane okubenusekana kulabantu abafundile kube ukuthi bekufanele mangabe ngimukele mina ngowasembo abese angena nene mhlawumbe omunye umuntu
uzozibuza ayiphendule ukuthi uhlelo oludalwe yini malithathwe mhlawumbe omunye umuntu wakwesinye isikole ngoba abantu bakuthanda ukukhuluma nokukhulumela nje into engekho uba unene umuntu onomlando embo omude futhi uma ekhulumile ukhulume kahle engisho ukuthi bafowethu njengoba ngishiye ukuthi insizwa nensizwa kufanele ubonakale ngemsebenzi yakho ungonga akhethwanga iy'ngane zakho akhethwanga isitsho akhethwanga ababo babo kube umsebenzi wakho esifisa ukuthi insizwa linonke umuntu ozothatha lo msebenzi kaNgcongo kube umuntu obe neqiniso uNgcongo ubeyibambishisa la ziyazi insizwa wayibambishisa ziyapholela kuyena ubele insizwa engabheke emuva makushisa phambili bayazi koba ubani nobani umsebenzi walenzi angizoba mude ngibonge insizwa ukuba khona kwenu sizobunguza lensizwa engathi insizwa uma ezothatha umsebenzi kavayisi ungayinsizwa ehloniphekile esiyaziyo enegalelo engezosikwazela lesikole ukuthi ngoba uNgcongo usehambile ngizogijima konkosi noma usihlabele inkomo lesikhundla sihlatshelwa kona kodwa kufanele indoda eqotho ekwazi ukuliqonda iqiniso njengoba kade liqonda sila ngoba besimthanda esebenzela izwe lonke lasembumbulu Mpumalanga Ntshonalanga sizwa ngimfushane ngizokhuliswa yinini kodwa ngabe ngikhule manje ngenalo iqiniso uma udula njengoba uzothola isikhundla siyasetshenzelwa isikhundla Sanibona nonke insizwa cha makuthiwa ngikhulumele induna zasesimahleni sikhuluma ngobaba uPhambuka uNgcongo ubaba lesimazi kakhulu ubaba usebenzile kulesizwe mina ngikhuliswa uyena eminyaka ewu20 nginduna yensizwa uyena okhona nje eduzane kwami engitshela ukuthi phuma la shona la phuma la kwazi kwa ukuthi ke esigabeni sokuduna bensizwa umuntu ungena la laphushwe khona kodwa nje kahle hle ubaba uNgcongo simazi kakhulu igalelo lakhe mawubona lensizwa ezila sezizwe ezihlukene uyena bebehlangana bonke labafowethu abadideli besuka koMakhanda besuka komweni besuka koMbothimuni behlangana bonke befisa ukuthi lesizwe sibe nje umhlangano owawenduna owawukhona owawuhlenda kaBamngcongo zakha ukuthi lesizwe sifuna masibe nje yilento esiyiyona esicela kwabafowethu ukuthi ukuhamba kwakho uNgcongo ekubambisaneni beningi bonke izizwe zamakhosi sicela ukuthi ngibambisane unomphela bafowethu nibambe njalo nje ninjalo naloyo la esimahleni oyogcina mhlambe ebukwa ngalelo so ukuthi ufanele ukuthi ahlale kule position nophinda nani nimkhulise ngoba obengasilutho yena abantu abazi kakhulu inina ebenikhona esizweni ngalawo mazwi baBamngcongo hamba kahle uyikhumbule baba ingane zakho usikhumbule isizwe wathi usihola siyabonga siyabonga kakhulu sicela ukukhulumela She
umphathi wohlelo sibingelele umndeni wakwaNgcongo kanye nezihlobo zonke esikhona esihambelele ukuzofihla umfowethu uNgcongo. Ngibingelele insizwa zonke abadidiyeli abakhona la isizwe saseMbothimuni kube abasekhosini moyeni kube abasezembeni ukwela nenduna zonke ke sikhona. Ukhuni ukhuluma ke ngensizwa efana noNgcongo ngoba kuwe umuntu omkhulu. uNgcongo eminyakeni balwa noma emningane edlule sazene naye ngoba ubedala kakhulu kunathi ubeyazana nabafowethu abadala mina ngiza ngemuva ekubekweni kwami kuba induna kumakhaya sebese sibambisana kusekhona ke umfowethu uNene oba uyena umdidiyeli wakamakhaya niyiboniswa zingakayihlangene nje ingemsebenzi kaNgcongo njengoba besho uMbambo umhlangano wawula ekhaya owuhlanganisa wonke lamakhosi asembumbulu ukuthi ayinsizwa ihlangane zonke ngoba sabandawona kulawa abangazi ke kuqala kuye kusidabula isigawu la mawusuka kwenye inkosi nathi kithi emakhaya mawusuka kwenye inkosi kuye kusidabula isigawu sasizoqeda leyo nto ngoba sonke sabandawonye bekuthi futhi noma nikhona nibe ngaphandle kwesibaya banisikele lokho banisikela lokuncane abambana nabafowethu noma ngaba ningangakanani ngafika ninizole ishumi nifike ukufana abantu abawu-15 nje sibaye nje bona bazonipa so sasakha-ke nobuhle obukhona njengamanje njengoba umhlangene waziwa ake ngithi waziwa eSouth Africa waziwa indawo yonke ekhona nje ephilayo ngoba sibe nenhlanhla ekusebenzeni kwethu nawe uNgcongo ukuthi sizenze izinto zithi kuba isimodern kancane laba ababuka uYouTube akhona nje amavidiyo kababa uNgcongo emcimbini noma la suke sihlangene khona uYouTube nizowathola abukwa-ke abantu abaphesheya abakuphi nakuphi bebona imisebenzi emihle eyenziwa eMbumbulu. So uNgcongo wengena umdidiyeli wabambo nje kuphela bewumdidiyeli waseMbumbulu yonke ngoba ukubona ukuthi uma inhloso seyihlangene wazingaka nje akekho omunye bese uzokhuza ngaphandle kaNgcongo. Kuyabonakala ukuthi akekho uNgcongo la ngoba ngabe ayikhuza uNgcongo madoda eyikhuza ngesineke engayijahi bafowethu silahlekelwe kakhulu sitha kwehlanga lungehlanga emzini kaNgcongo nasey'nsizweni zonke. Siyathemba ukuthi besisiqalile sizoqhubeka nakho sibambisane ngokuhloniphana ngoba into ebaluleke kakhulu ukuhlonipha. Ezinye zezinto angifundisa zona uPhambuka ukuthi abantu ngisho abangakuthuka inhlamba ayinamatheli. Uyakuthuka nje umuntu abhekele uhambele inamatheli akekho ozokubona nje uthuke ngenhlamba engaka. So zinsizwa-ke kufanele sifundisane ukuhlonipha nje sisonke. Njengoba bengisho nje sisela baphezulu ukuthi uma kwenzeka uthinteka ngenduna umthinta ngobhoko akekho umuntu osuke kubona namhlanje uzothinta wena ngenduna umuntu uzokuthinta ngobhoko. Iphutha lenza noma inyathelekiwe. Kufanele sifundisane ukuthi singabantu siyaphila futhi siphila emhlabeni onamaphutha. Siyawenza amaphutha singaqondile. Nisithatheleleke makhona esikwenzayo okungalunganga laba abangaphambi kwethu ngoba indlelathi ibuza abaphambili basibonise noma ungeyona induna kodwa mawuyinsizwa nje sindala eyazi izinto. Mina ngibe nenhlanhla ngoba ngifike ngihlala la noNgcongo ngitshele yonke ihistory yangala ayikho nje into engingayazi yala eMbo noma eSidweni nezakithi ngoba khona insizwa zakithi akhule nazo. Ngizazi zonke into zakithi benginenhlanhla impela ngikhale kabi nje ukuthi uhambe esikhathi singakhulumile la ngeke ngamfuna
3 weeks back ngamthola ngaze ngafonela unginike ngathi lensizwa ngiyayifuna ngithola athi ayisukise inkomeni unginike nje besade sizobonana ngeSunday le adlule ngayo baba ngomgqibelo ngasithi sizobonana naye ngesonto anginawo ehamba abaningi kakhulu ukudlulisa induduzo emndenini kaNgqongo nasesizweni sonke senkosi ukuthi ekwenzekile lokho kwenzekile hayi akwehlela bona bodwa kodwa siyathemba ukuthi laba basele bazoyibamba ngomthetho alright inkosi yamaphara le bisiphethe kahle kahle isinje mina inkosi yamaphara ngongibona eThekwini nje mina ngiphethe yonke indawo yabo futhi ngoba umuntu onamanqoko bekuthi noma kuthiwa kunomcimbi kunani ngombona isose semngungela lapha kuyahlekwa la ikhona nje bekhale kuhlekwa ngoba yobesize emnandi enamanqoko edlekayo kungeke usho ukuthi mawubuka iminyaka yaphansi kwami naye nabanye mhlawumbe usishiya ngo-16-15 years ngendlela abesiphatha ngayo ehlonipha so inhlonipho bafowethu nokuba neqiniso velimele iqiniso ziningi izinto sizixazulula la noNgqongo ezayiqala ezazingasusa impi futhi ngeke ngizisho-ke namhlanje never die uyazazi kodwa zange ayisusa impi kube lezo zinto asiyixazululanga thina noNgqongo nabanye ezinye iy'nduna ezikhona ngakho-ke into yoxolo nokubambisana abafowethu ayingapheli somakhelwane la uMakhanya Nembo nala sijwini nasebandweni somakhelwane kakhulu infact wonke la makhosi ala nje siyazwana siyahambelana senza yonke into mina ngingaqavele lento ukuthi sisupport i-team eyodwa support iParis sokuhlala sonke egrawundini hayi ngiyalinganisa sihlale ndawonye egrawundini sijabule ibhola mase sifika la mayeqa nje ekliniki wena umumo kumakhaya ubone le tayenza ingqondo le efemini ngathola sisebenza ebhandeni elilodwa kodwa mase kufika la kuthiwa hey uNosembo mina ngwamakhaya noma ngwasho yana ungwamakhumulo so bafowethu ngiyagcizelela ukuthi into eyaqala uNgqongo nezinye iy'nduna sibambe njalo ngiyazi ukuthi kwabanye kwangemnandi kwakulukhulu mhlawumbe nabanye namanje abakayezwa kahle ukuthi lento esasiyenzelayo kodwa sasenza ukube mnandi njengoba ehambele uNgqongo hayi ukuthi kumnandi kodwa kumnandi insizwa amazinga ukuphelezelwa insizwa ey'ngane wonke umuntu nje obekhona nje uyafisa ukuthi naye emzwane ehambile kathi ngaphelezelwa insizwa ey'ngane ngenxa yokubambisana kunesipho-ke sala ekhaya esiyisithombe awungilethele mfowethu olusiphakamise nje esithe bohlala besikhumbula ngaso uPhambuka mabebuka nje bakhumbula ukuthi umhlangene into azenza enzela isizwe saseBumbulu yiso lesithombe abawuhlengisa bakhumbula ngaso
sengihlala ngezansi-ke sekuyosala-ke umndeni. Ngikhulume okokuqala lana ngithunywe inkosi yasesimahleni ubaba uBukisizwe Mkhize uthe angodlulisa okukhulu ukubonga kunina nonke izinsizwa kanye nazo zonke izizwe ezizithe zafika la bese ngiphinde ngidlulise okukhulu ukujabuka emndenini wakwaNgcongo izwi lenkosi lethu lana ngithole ithuba elingayizivele ebekade ngingalihlelele lokuthi ngikhulume ngobaba uNgcongo uMdidiyeli bengingakhuluma kuze kube ikusasa kodwa ngizokwenza isamari encane ngizoqala ngami ngigcine ngomkhandlu ngoba kuthiwe ngikhulumela umkhandlu mina uNgcongo ensizweni ngihambe naye iminyaka ewu-38 uNgcongo wabekwa ngo-October ka-1987 abaningi laba bengekho abaningi abasekho abaningi basekhona ngangikhona kunento ekhulunywa ubaba la uNkosizwe Makhaya mina nevatayo kaShange ngiqale ngathi mangiNgcongo kwabe ngathi uhamba nomdlwane wakhe ngoba ngibe ngimncane kukhona ubaba ngiqale ngambuka ngeso likababa kwahamba ngempilo ngambuka ngeso likabhuti kwahamba ngaze ngambuka ngeso lokuthi siyalingana kwahamba waze wagcina naye esebuka mina ngeso lokuba umphathi ayikho phela kubalulekile ukuthi umuntu esethu kanje wonke umuntu ahevuza amanga komuntu uyabona uNgcongo lento eshiwo ngaye zinsizwa iqiniso uNgcongo ey'nganeni ubeba iy'ngane kowabo eba ukwabo kwabadala abe mdala lento eshiwo baba uNkosizwe ukuthi lebe ukhona khona uNgcongo bekuhlekwa uqinisile noma yinini uNgcongo lebe khona ubenza sure ukuthi makuxoxwa nje general uzofaka amanqoko kuncokolwe kuhlekwe kwenzeke yonke into yes ngiyavuma kungenzeka kuyimanje kuba ukhona umuntu owanyatheleka enyathelwa uNgcongo ngabe phela simenza isilima masithi nje yena ube uholi umhlaba wonke kodwa iphutha elenziwa uNgcongo yilelo sazolenza noma ilelo sulenzile ngoba umuntu uyaphila ngiyacela nimxolele uNgcongo uqale wakha lesijwe ngaba sikho ngaphandle kwaNgcongo izwa ngami kungabe lesijwe asinjena ngaphandle kaNgcongo izwa ngami ngaphandle kokuthi uNgcongo ubezwa kungaba sikho lesikole uNgcongo bengayithwele mina unevatayi mangithe Ngcongo hayi konke engayiboni kahle ungalala ungafikile kumina mdala kodwa befika athi hayi ngoba usungibizile sengikhona uthini yathi sengibizwa abafana ngaqale ngabizwa yihlo kodwa eshenqoko lehleka esefikile sizoplana la ikhaya kaNgcongo bazokukhumbula ukuthi lawo bayalazi ukuthi lawo uma siye emhlanganweni bebazi ukuthi ngizoshaya ihuthi okuthe enyakeni emihlanu edlule saba nokuketshana noNgcongo aphela kunevatayi ngeqiniso sithe masiketshana noNgcongo kwanqamuka ukuzala umama wala ikhaya uyena wabuza mina ukuthi washona bangisalizwa leli ukuthi lakhe lithi pepepe
kodwa inkinga eyayikhona sahlangana sihlanganele enduneni ubaba uMakhaya sayikhuluma wacishe kwasa ekuseni ngakusasa saxhawulana noNgcobo okutheke kusuka lapho kuze kube yilanga ashone ngalo ngelanga ashone ngalo sibonane kabili mina naye ngimbone ekuseni ngoba besifonelene ukuthi sobonana ngahamba ngaye ekhaya ngayodla ngabuya ngo-11 sabonana ngoba besiplana kodwa siplanela isizwe saxoxa kuzwa kahle saxoxa noNgcobo kodwa enayo lento yokuthi akekho right egazini ngaze ngasho ngathi yabona Ngcobo ngoba siyazwana mina ngithi ungazisi inkomo ngale la uthi uyibeka khona ngoba ihluphi hlala la uluse ungayinazo ngale wathi hayi ngoba phela sokusho wena angiyi lapho akayanga uNgcobo bakwethu ngiqinisile ngizocela sonke thina insizwa ngiyacela ngiyazehlisa sibambe into kaNgcobo iyona yona emkhandlwini ke manje lento angikhulume khona emkhandlwini uNgcobo ubeyinjini yomkhandlu waseSimahleni uNgcobo ubeyinjini yomkhandlu waseSimahleni bekuthi ngoba besebenza ngendlela asebenza ngayo thina sihambe somlindi ukuthi uzothi mesethulule eThekwini uzobe sekhona sifike zayele seliswa yiloli kodwa sibunge esibungayo ngoba besiqonda ukwakha isimahla silimele ngoNgcobo siyisimahla silimele ngoNgcobo siyisithu silimele ngoNgcobo sabasembumbulu sangiphetha ngizomqhakambisa ubaba uKobuziswe hayi ngoba ngimthanda ngimqhakambisela nje iqiniso engizocela ukuthi kungabulenze eSimahleni kuphela mina njengoba bengihleli la sukela ngomgqibelo kodwa kwayimanje ngwabonile amagalelo kaKobuziswe emakhaya owamakhaya ngiwabonile amagalelo akhe into yenzile kuthina mnguni sabambo ngizocela baba ungadiki bani uphinde uyenze nakwabanye bese ngizoba nokunyeke manje kwami okubalulekile ozokuthatha kancane namhlanje kodwa uthi washo nevadayi nginesicelo la ensizweni lezi esizayo ezisavela isikhathi esiphila kusona njengamanje siyabheda ngikhuluma njengobhuti omdala ngikhuluma njengobaba ngikhuluma njengomkhulu ngicela zinsizwa ngoba izwe selifile kanti intombi nisayithanda nenze sure ukuthi nisebenzisa ikhondomu ungaseka izothi mayisizaqile ingane yakho ulokuthi nelumbi thakathiwe kanti ngangiyitshela iqiniso bese ngiyacela futhi angakaqeli ngicele kuneyintombi la kakhulukazi ngishilo ngathi ngizela abafana ma ungabazele wena ibhadala kuneyintombi la lezayivelayo ezithe zivela zavela zinesono engezona esazo kwesabazali ngicela oniyo abayigadile nabayikhulisayo uma isiyiqomile noma isiyijola bayinikeze leso sibindi sokuthi mtshele umfana ukuthi ubona nje mina lokho ngazala ngiyagula kodwa icala lami angilazi lokho uzokwenza ukuthi kungathi ezingane ezivelayo sesikhulisa iminyaka ewu-20 something sizobuthuka within a second ngoba thina abazali esibadala asiyitshelanga asinasono siguliswa isifo sabazali bazo asinacala sikhululeke zitsho zihambe zizeyidadlazela kodwa zilikhuluma iqiniso ngoba aziyikhethe
ngisho njengomzali wena ungathatha kancane noma uhleke noma kunjani mhlawumbe la endlini bancane abantu abangenayo ingane egulayo eguliswa indodakazi yayo eyayihamba indlela zayo ungahleka wena futhi bancane abangenawo abafana abano-18 19 20 abasanegazi elishisayo abasahalela noma ubani oqhamukayo bese uyahleka wena ngizocela senze lokho siyinsizwa sihambe siyokhuluma lokho ngalowo mazwi ngiyabonga Translator. Ngizocela sihloniphe. Cela siwuvule umzila la ukuze ijadi libe ulayini owodwa. Yebo abantu balelizwe. Yebo lelizwe ngizosho ijadi lijwayele. Ngizoshelane. Yebo lelizwe nanenzondo.
Ngisela ngobizo kahle. Suka madoda. Funda uphenduka kaka. Awusuka madoda. Funda kwabona phela amadlaba akho. Opha man. Izinto ngakhula nayo. Sikola emfaneni. Sengisele ngento ngakhula nazo. Shana zonke insizwa ezweni. Hayi. Ya. Wethu. Oh, simple. Talawan! Guzahla. Talawan! Shayum tefi. Talawan! Ziguzahla. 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 Talawan! Shayum tefi. Bobby Kalapi! Ikhala phi indukethu sizwapho sukuthi ikhala. Bobby Kalapi! Ikhala phi indukethu sizwapho su ikhala. Atikuza ntuna! Hey, wo sisungabale! Zizizwa Atikuza ntuna! Hey, ale. Wo sisungabale! Bathi zizizwa zembe. Atikuza ntuna! Hey, ale. Wo sisungabale! Bathi zizizwa zembe. Yakhuluma ntuna! Hey, ale. Wo sisungabale! Bathi zizizwa zembe. Yakhuluma ntuna! Hey,
Oh sisungabaleki Batisizizwa sempi Batikhuza ntuli Oh sisungabaleki Batisizizwa sempi Kuliphi izwethu esashoyo kuliphi izwethu esashoyo kuliphi Okhuza ntuli Obalekela Batisizizwa sempi Batigobi mkhonto Wensizwa ungabaleki Batisizizwa sempi Awuyokho bimikhonto Wensizwa ungabaleki Batisizizwa sempi Awubalekela Awubalekela Batisizizwa Awubalekela Awubalekela Batisizizwa sempi Awubalekela Awubalekela Batisizizwa sempi Uyokhomi imikhonto Wensizwa ungabaleki Batisizizwa sempi Uyokhomi imikhonto Wensizwa ungabaleki Batisizizwa sempi Awubalekela Awubalekela Batisizizwa sempi Awubalekela Awubalekela Batisizizwa sempi Awubalekela Awubalekela Batisizizwa sempi Awubalekela Awubalekela Batisizizwa sempi Wabikhalaphi Sizwangosi ikhala Wabikhalaphi Sizwangosi Wawutshelela ngoba ehlala phesheya Utshelela ngoba ehlala phesheya Wawuthinikithi Washiko senta wawuthinikithi Shikwelowa kumsi Shikwelowa Shikwelowa kumsi Shikwelowa Shikwelowa kumsi Shikwelowa kumsi Shikwelowa Ngaya yini empini Woma uthathe mkhonto kwaze Kodwa ngaya yini empini Woma kuthini Umkhonto ukwazi phansi Ilinje Thatha umkhonto ukwazi phansi Ayisinje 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 Kiloba Kuyobiba Pwetu Usala Dasu Selebele Oh Kuzu Falo Wento